Yey. Hey bana, ngushaka close. Ubekani? Suka lapha. Ufunani ngokhisimusi? Ngiyafuna i-fidget spinner. Uyahlaya. Ngiyafuna ukuhlala Thola wena. Iziphukuphuku. Phuma endlini. Ungabuyi. Phuma emehlweni yami. Ufunani ngokhisimusi? ngiyafuna imascara. Kungani? Yini ufuna imascara? Ngiyafuna ukubukeka kamnandi. Ucita isikhathi sami. Phuma. Ngulube. I'll give you a broom. How's it put? Ufunani? Hawu! uSanta Claus ngumlungu akamnyama. Wasithola isihlalo kanjani? Wenzani lana? Umdala kabi wena. Nangumalume impimpi. Mina ngingumalume impimpi. Asikho sihlobo. Ye wena. I'm going to call the police to arrest you criminals for making this supermarket look like a shibini. Guti guishibini ne? Inja. Uyahlanya. Usebile? Umdala kabi wena. Futhi umnyama buqa. Ngiyafuna ukuthi abantu abansundu besuke ezweni. Wena isibi, wena qaba. Anginesabi izindawo. Ngiyamoshela isikhathi sami. Nivela olwandle. Hamba ubuyele olwandle. Smart terrorists. Ucabanga ukuthi ungubani? U-Adolf Hitler. You are a disgrace. And the government To your is own working race. hard to punish terrorists. Mja. Mandela did not go to jail to listen to people like you. Pegola. Hamba. Phuma. Suka lapha. Gaan. Uncle Tom. Ikomanisi lemnyama. Yo. You've been a good boy. Here. Incwadi angiyifuni. Take it or leave it wena. You've been a bad boy. Yini le? Ngizokushaya wena. Finish him. Fatality.